kulenyanga usuku olumnqamla juqu ukuthi elakuleli liyeke ukusakaza ngohlobo oludala esingathi analog libuyele ku digital. Loluhlelo ke mbukeli uzokhumbula ukuthi sekuneminyaka impela uhulumeni ethi ezama ke ukuthi alusebenze lapha eningizimu Afrika ohlelweni lwezokusakaza, kepha ke kube nezihibe. Njengamanje ke asamukele ungqongqoshe wezokuxhumana kuzolonke ungqongqoshe uKhumbudzo Ntshavheni uzosichazela ke ukuthi namhlanje la KwaZulu-Natal ke uhlelo lolu ngokubona kwakhe kuhamba kanjani. Ungqongqoshe sikubingelele sikwamukele indabeni. Mhla 31 March ususeduzane, sizobe si ready na ukuthi sisuke ku digital ku analog siye ku digital. Ngiyabonga lesikhathi sila eKZN to ishow ukuthi sibe ready ngo31 ngomhla ka31 March. Sihambe indawo zonke sibuye eEastern Cape neWestern Cape sichecka more especially for the rural poor. Namhlanje sise Cleveland hostels siyachecka nakhona ukuthi bona ba connected kunama installations wayenzana, if angekho sibiza ama installers baze bafaka. Minister, kulabo abahlala endaweni zasemakhaya isifundazwe KwaZulu-Natal sifana no Limpopo no Eastern Cape kunendawo zasemakhaya abanye abantu mhlamba bangakwazanga ukuthi ba-apply ukuthi bathole lama set top boxes basasebenzisa lolu hlobo oludala lwama television. Ngakube ngomhla ka31 March kusho ukuthini, uzosho ukuthini lolo suku kulabo bantu bazobe sebekhathi ofekile ku system ngeke basakwazi ukuthola ulwazi? Yeah, mfanele sichaze lokho ukuthi ngomhla ka31 si switch off i-analog, 31st March si switch off ina-analog. That's why kunabantu banama analog TVs, kunabantu banama digital televisions, kunamanye banama set top boxes. So if unganayo set top box, ungenayo digital television, sicela uyo apply sithe ku cabinet. Maba apply, even maba apply after 31st of October. Sizobanceda after between 3 to 6 months max after si switch off. Ungqongqoshe ke wezokuxhumana kuzolonke loyo uKhumbudzo Ntshavheni esichazela ke kabanzi ngohlelo i-digital migration okulindeleke ukuthi lenzeke lapha eningizimu Afrika ngawo umhla ka31 kuMashi. Ngibusela intambo konegoli.